omphatha. Mara kukhona impopho engayiboni. Nanku kukhona awunomthatha ukhona lomthatha. Hayi ke uyabona mfethu. Impela yabona nami ngizohlelwa ishwala kodwa sibona ugqishi imali emhlendini. Kanti nakhona uhamba naziphi kahle ngoba abantu bayathola Cha uzophinde bangisola mano ngazi ukuthi ubuzana umavuso. Yini umavuso la ibuza? into ebalulekile ukuthi uyabona njengamanje leli lizwe liphethwe umthethosisekelo. Umthethosisekelo usugazethile ukuthi kube nje into kwezulu kwazi ukuthi vele sishilo ngisho ukhothamisile lokuthi noma ngakuthiwa kubekwa noma ngabathoba asikwazi ukuphikisa osekhonjiwe yilanga labantu abazokusebenza akuthini ukuthi kwahlulwe lo sekhonjiwe sizokhuleka sithi bayethe umndeni uyisolva wona mase uyisolvile futhi ngendlela yawo uthi cha sikhuleke kahle sokuvela sikhuleke kahle mawuthi ayishintshani kahle sikhomba ikati manje so hamba siyokhulekela ikati ngoba lento ungena izimpi zemzi yabantu usala wedwa njengomuntu ogaxele ku relationship yabantu abathandana thina siwuzulu asikwazi ukuvumela uzulu uhlukane phakathi awuqeshiwe leyo bhaki cha lutho ngeke usubonakala manje bazothi usubhasha isho kanjani ngoba mina mangivulwa ngifake anda ufuna ukufezela Bishop nebhetha mina kodwa kona gogo ungekho ngale lapha ngoba ekhaya kwakuxokozela kwahamba umfowethu omdala manje sasibheza izandla ngaleyo phela so umsebenzi wokwenza mina ngalo lokusa lokwasekhaya njoba nawe